Bekunomuzwa wokujabula novalo kulesikole iNelmapias Secondary eMamelodi ngaphambi kokuqala kwezivivinyo zokuphela kwenyaka. Iningi lalabafundi lichithe iminyaka emibili lifundela emakhaya ngenxa yokubheduka kweCovid-19 kanti abafundi bakhulume ngendlela ababhale ngayo iphepha lesingisi lokuqala. Even in the rain, even in the cold, in the odd hours, in the AMs, at night, we have been studying, we have been using every resource we have to actually get here. I'm pretty nervous, but I don't know, I believe I got this. Ungqongqoshe wemfundo yesisekelo eInji Motsecha ephelezela undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi kanye nowengamele ezemfundo kulesifundazwe uMatome Chilwane bavakashele lesikole. There are a cohort that face the worst storm of COVID, but on the other hand, teachers, everybody, professionals lended a hand to support them, so they also had the most support. So they were the most affected, but we gave them lots of support. Kusenjalo bangaphezu kwezinkulungwane ezingamakhulu ababhalisele ukubhala izivivinyo zika grade 12 kwaZulu Natal. Abafundi bathi angeke bavumele izingqinamba ezifana neCovid-19, ukutatshwa kwempahla ezikoleni kanye nohlelo lokucisha konga ugesi ukuba iphazamise ukubhala kwazo. Lesifundazwe sabhekene nomthelela wezikhukhula zangombasa. Abafundi basogwini comprehensive bavule ngomthandazo ngaphambi kokubhala iphepha lokuqala. Ngicabanga ukuthi manje mangase sifake umfutho kokugcina singaphumelela because manje sesolwe lu75 25 lwade sulwe leqaleni ya kusangenzeka ishintsho. Sengikulungele namhlanje because ngifundile wamphutha ebengikwenzile during the year ngenza namaphepha lawa awakudala ya ngiprepare and ya nginoqozi lokubhala namhlanje. Empumalanga abafundi kulesikole okwaphumelela kuso abafundi baka grade 12 abangaphansi kwamaphesenti angama-60 bafuna ukuthola imiphumela engcono kulonyaka. Lesikole esihlomule ohlelweni lomnyango wezemfundo lokusiza izikole ezingazange zenze kahle enyakenye. I've started preparing for my exams since I've seen my trial results because they were so bad. I've started attending extra classes from morning classes, afternoon classes, Saturday classes and Sunday classes, and for me it's been a great help. I think I'm going to do very well with this exam because the camp that we were attending we were studying until 9 o'clock. Western Cape Corner, iziphathimandla zezemfundo zithi izivivinyo ziqale kahle namhlanje.